Morning. Guys, please tap the screen. Let's get to 1K likes at least, and then we can proceed. Oh, my nose. I'm slowly becoming a scab, though. I'm getting sick. Crazy. Morning, Blue. Morning, everyone. Guys, please tap the screen. Guys, it's so hot. I'm not even wearing anything. Like, the way it's so hot. Very about. I'm not even getting anything. So, I actually feel a whole lot better. A whole lot better. I'm Valentine. How are you doing? Guys, everybody please tap the screen. Let's go, my people. Tap the screen. Tap the screen. Come on, guys. Wadlala ngenyanga wathi uhlala eCape Town. Kodwa nayo yavuma athi angibona ukuthi ngise-Cape Town. Cabanga. Niyabona ukuthi isimo sisibucayi. Woke up, what do you want from me? First to see you in the morning. Oh my God. Oh, you're not the first to see me. What? My people are the first to see me. Your people are what? First to see you. Yeah, everybody go offline. Leave that place. Huh? Look how beautiful you are this morning. Wanna do what? Look at how beautiful you are this morning. So why are you speaking like I'm your girlfriend? Look at how beautiful you are this morning. What is wrong with you, man? Can you just keep quiet? Don't tell me to just keep quiet. I'm not your girlfriend. When you speak to me, you speak like you're speaking to You are my Fortune. baby. Can you just keep quiet? In your dreams. In your dreams. Are you come? I'll swear for you. You I'm want me to break coming up? to you. I'm still greeting my people. I'll break up with you. You broke up with me. You will start begging now. Me, I Let me won't show start. you. Let me show you. Hi, Joey. Hi, Mbappe. Morning. Good morning. Good morning. How are you? Good morning. How do you do? And like, you know what's the thing, Nemlu? Yesterday, I yesterday yesterday I genuinely wanted to respond, but then I got very dizzy. Thank you, Wisdom. Ngizoyiphendula i-text kodwa nje ayikenzi sense ukuthi umuntu sengithule. Good morning, son of grace. Ngiyaphila njani? Hi, Una, how are you?
Sesigadiwe asikwazi nokukhuluma. Sigadiwe impela. Hayi Lulu. Hello njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Welcome to ejele. Awufuna ukuzobhanta into nami? Ngiyeza. Hayi uyezwa ngiyadlala ngeze ejele wafethu. Hayi boyitha alikho sharp. Awulethu bakwazi Awufuni. ubona iview. Hayi boyitshele. Hayi bo ijele alikho right liyabheda ijele. Liyabheda ijele hayi bo. Ibheda kanjani ukhona? Hayi bo liyabheda ijele akusho ngoba nakho ngikhona ngiyasurvive nawe uzokwazi ukukhona ukuthi usurvive uphilela liyabheda ijele wafethu yabo alikho right. Angilifisele omunye umuntu uthi angaza ejele yabheda ejele izomna ngikutshela ungaboni ngibona ngikulife kanje ngibona ngikhuluma nefoni yonke into right yonke into imnandi liyabheda ejele liyabheda yabo makhuluma ngesihobho sasemhlabeni kukhulunywa ngejele. Kodwa nakho nje uselive kusho ukuthi lapho khona wena uphila kamnandi funa ukuza. Hayi ngeke ngiphile kamnandi ejele ukuphila kamnandi hayibo life ayikho ejele ayikho life ejele. Ngiyakutshela ukuba nefoni empilweni akwenza ukuthi uphile kamnandi usingene kanje ku-TikTok akwenza ukuthi ngiphile kamnandi ejele nami ngiyazama ukuthi ngenze impilo yami ibe lula kodwa ijele alikho mnandi liyabheda ijele liyabheda. You never know what is happening behind yabo. Like ngeke wazi okay ngiku-live manje yonke into imnandi right ayikho right ayikho mnandi ijele office liyabheda ijele ungaze umuntu akutshela ngiyazi kade angikuzwa Ibheda ngani ngoba uyadla uyalala. hayi uyalala kusho bani kusho like uyadla uyalala but noma uzodla ukudla okuzokudla okokuqala ngeke kuze kube enough kwesibili ngeke kuze kube ukudla okuthandayo so ukudla ozokudla ejele ukwazi ukuhlala 3 years ungakasusuthi ukusutha nje awukwazi kodwa uyadla everyday kodwa nje udle uthi usuthi yabo leyo nto ayikho mnandi akukho mnandi yabo njengami ngaso sonke isikhathi kumele ngidle like ikabishi ngivele ngibone ngathi i-abuse kumina ngoba ikabishi angilifuni ngenhliziyo yami yonke but la ngaphatha amforce ukuthi ngilidle so yabo alikho mnandi ijele. Kodwa welulu zenzile. Ngizenzile ngenza amaphutha empilweni yami ngenza into ezirong angala okay vele ngiyadeserve ukuba la ijele ngoba vele abangisukelanga abangibophanga ngesontweni kodwa nje ijele alikho mnandi ngeke ngithi ngiqambe ngiqambe lomunye umuntu ngithi ijele kumnandi ijele kuphilela i-nice life engangisiyabona mawusenza into erong ngaphandle mawusenza into enobugebengu ngaphandle ngathi ungayiyeka ngoba yabo le day uza la ijele uyabona ukuthi ijele alikho mnandi uyabona ukuthi i-crime does not pay yabo ijele liningi kakhulu ijele izinto ezi-negative egcina zenzeka empilweni yomuntu. Ijele likuhlukanisa nabantu abathandayo likuhlukanise nomndeni nje ijele nje ushiye izinto ey'ningi nje yabo nje kushiye izinto ey'ningi ushiye impilo nje ijele alikho mnandi ofisi liyabheda ijele liyabheda fortunate ijele hayi ngilifuni mina ijele I hate Kuphisa. ngiyalizonda yabo mangingena ejele I was 22 years ngingena ejele namhlanje ngina 32 years yabo cabanga lo 10 years like ukugcina ngaphandle I was 22 years namhlanje ngina 32 yazi kunabantu ababoshwa ngo-1989 abasela ejele 1989 umuntu oqala ukubhanta ngo-1989 la ngaphakathi ejele so ijele alikho sharp liyabheda ijele liyabheda kakhulu ijele ungeza umuntu ejele. Uthatha isikhathi esiningi empilweni yakho ne? Thatha isikhathi esiningi empilweni yakho likuhlukanise nabantu abaningi ejele ngoba once wangena ejele lofu ukubone kahle ukuthi hayi azi kahle lento ekuthiwa umngani ayikho empilweni. Even nayo ifamily yabo lento ekuthiwa blood is thicker than water ejele like uyafika ubone kahle because you know once ungena ngaphakathi abantu baqala bayi-distance from wena ama-relationship ayabreaka so yabo ijele bafisa alikho sharp liyabheda ijele kakhulu. Ubatshela ukuthi baziphathe kahle yabo. Abayiphathe kahle ngoba lanqamo futhi manje sekuyaseka kakhulu sekuphethe lo mlungu kuthiwa Grunewald-ke hhayi manje lanqamuka-ke ejele-ke nenyama lako kuthiwa kudliwa inyama ya-everyday ayisekho le nto manje ejele futhi lanqamu yabo sekudliwa khona into edliwa manje kujele kuthiwa i-soya meat
le kuthiwa yi-soya beans bengazi nokuthi iyatshalwa mina i-soya beans-ke labo ama-ejele okushaya ngobhontshisi bakushaya nge-soya beans bakushaya ngeklabishi every day mhlamhleshe ikhabishi uma ulizwa nje uyalizwa saye line-beat le klabishi engilidlayo. Maka wena usejele kamampela lolu. Hayi bo ngikuphi hayi bo ngikuphi manje azini Because I know ngiyabona other people. I know of people that actually bayenza aba-create ama-content. yeah. Mina ngiyenza i-content hayi bo uyabona inform le ngeke uyabona lo correctional siyabona lo correctional lo owasejele lo akusilo abazenzela wona futhi sewasejele uyawubona nje awufani nomunye correctional yabona amashidi akhona abhale correctional bakhuluma ngama manje ukuthi siyabona impede uyabo impede ukuthi manje ngeke ngikwazi ukuveza abantu abafuna abantu ukuvela ko-TikTok ingakho nami ngisempedeni kanje bafoni yabo kodwa akusejele la yabo impede yakhona ingatiri impede yakhona manje wena manje nonke lapho nina noma sinani shukuthi wobaphethe baphethe kanjani why wena sinani unefoni abantu abanamafoni hayi amafoni like sawasebenzisa and futhi amafoni sibuye sifunde ngawo amafoni sibuye sibhale ngawo ama-exam amafoni. Oh, okay, no. Yeah, angisiphela nathi njengoba silatshela sihleli nathi silalela ngaphathi siyafunda yabo siyafunda koyonisa sakwazi siyafunda oyonisa so okay even noma khona ama-computers esikoleni abo uyahlupha buyashaya i-network so isikhathi kuba lula ngoba uyakwazi ukubhala ngefoni yakho. Manje-ke bathi amashulesi hayi phela thina siyabhantinta thina la sakhile kusemakhaya sakhile la okwazi ukuthathela amashule umuntu athi awukho mnandi maqeda aphinda athi kuyadlala phela wena kumele uthathe into ey'layo mana kumele uthathe into engiyishoyo phela alikho mnandi jele futhi ngeke ngithi hayi manje phela vele aboyijele umusemoya bomola ngaphakathi kumele u-accept ukuthi ngisejele and ayikho into ozoyenza noma uzohlezi manje ucabanga ubuhlungu basejele ucabanga ama-challenges asejele kusho ukuthi yohlezi nje ngiyabonga amaqwabe yohlezi uyophazamisekile naku-sentence yakho so kumele ukwazi uku-adjust ukuze ukwazi ukuthi usurvive ejele kodwa ijele bafisa alikho mnandi yabo ngoba mina ejele ngingangena yabo abantu engangena nabo ejele yabo kuyabona kunabantu esabashonela ejele kunabantu namhlanje bayagula like banama-chronic disease kunabantu manje aba-mental unstable kunabantu physical abakhubazekile engangena nabo ejele and bonke labo bantu ijele ikhoza ijele ijele uma ungekho strong emqondweni like liyakulimaza kakhulu ijele liyabheda ijele liyakulimaza kakhulu ijele alikho sharp manje abungenze njengoba mina ngiyikhulumela ubunilungele eyikhululekele ubunilungele eyikhulumela utsho yonke into right yonke into emnandi hayi ngoba kunjalo cela nikuthepheni iscreen nifollowe u-live creator bangafollow u-live creator abangaze bangibiza ululu but at least like if they allow you guys to have like a bit of entertainment kanjalo ifoni ivumelekile ejele welu usakhula ufuna kuze ba-ede futhi kule minyaka hayi phelalela yabo like bodwa kanje ngoba mina ngiboshiwe it's been 10 years ngila ngaphakathi lalela mina it's been 10 years ngila ngaphakathi yazwa yini angiphuma ngiyeli ngaphandle angiphumi kodwa ifoni ngiyakwazi ukuba nayo kusho ukuthi kunomuntu osebenza ejele okwaziyo ukuthi alande ifoni ayilethe ejele so mina ngeke uzongibophela leyo nto mina ngase ngaye ngaphandle yolanda ifoni isuswe ngaphandle yalethwa kumina ngakhipha imali ngayithenga so yabo into enjalo mina akwazi ukungibophela into enjalo noma kusenkantolo into enjalo nje akwazi ungibophe yikho into engiyenzile mina mangabe sisenkantolo kuba into yokuthi welu wena you bought it and you know ukuthi it's not allowed mina ngiyitheke kumuntu ongigadile kumele ngabe uyangirehabilitate umuntu engikholela kuyena ukuthi yonke into ayishoyo leyo umsebenzi wakhe ukuthi angirehabilitate angicorrect angeze umuntu ongcono if lowo muntu asayindodanaye awunayo ifoni shuthi yonke into ezosiza mina
futhi kahle kahle vele amafoni awavumelekile ejele but ukuba namafoni ejele kuyasiza kakhulu and kuba namafoni ejele kwenza ijele like singanaki izinto ey'ningi ngoba kube kuthiwa amafoni awekho kube nje sithi sihlala phezu kwegazi kusithi masihlala sivuke phika yabo nje kuba awekho amafoni ejele kube enye into ejele kube nje kuba ayikho iphisi wangempela noma nokwenzeka ama-situation ama-stepping ama-assault parts mhlawumbe once in a month twice in a month but kube kuthiwa awekho amafoni kube ku-rough kakhulu kube ku-rough kakhulu ejele kube ku-rough kakhulu ya when you set up uthenga ifoni hayi bobangiphile ngiyacela awubangiphile kunabantu impendulo yakho impendulo yami yenzeni hayi bangiphile phela kunabantu ngeke singinabantu kunabantu engazi ngicele kubona bangiphi like abomndeni like abangani mangazi mangidinga usizo ngiyakwazi ngicele kubona ngikhulume nabo plus thina sima-student-ke u-NSFAS siyawuthola every year u-NSFAS siyawuthola u-NSFAS every year labo 6,000 sabathola every year so sakwazi ukuthi okay uthenge leyo foni uthenge izinto ey'ncane osuke ushoda ngazo ya usasenamanga hayi bokunamangani awabhadla bokunamangani nginamangani ukuthi so NSFAS banipha yona cash sinama-akhawunti phela sinama-akhawunti imali yangena ku-akhawunti sinama-akhawunti sinama-akhawunti hayi bo yini ufuna kunika i-akhawunti yami bona ukuthi ngiqinisile uthengikumanejele yona lapho ngimeneja yini ngithi mina ngifuna ngikunika i-akhawunti yami ubone ukuthi iyasebenza yini okay my people are very curious about what happened yeah ungakwazi ukusitshela sikuntshela ukuthini manje uthi wenzeni welo mina ngathi ama-choice a-wrong empilweni ngathathi iy'nqumo e-wrong empilweni wrong choices ngathi ama-choice a-wrong angilethetha ngathi ama-choices a-wrong nje like yabona mbuye ngathali ukuxoxa iy'tori like okay but mina-ke was arrested for i-peace robbery ngo-2015 mangiboshwa was arrested for i-peace robbery ngo-2015 ngaba se-waiting trial 2015 16 17 18 ngigwetshwa 15 years for i-peace robbery unyaka wami wesi-7 lo unyaka wami wesi-7 angithi South Africa if bagweba 15 years kumele uhlale half sentence yakho so i-half sentence yami ngonyaka ozayo wena mara uyazijaphodayizela uyabona ukuthi le nto yakho yefoni izokumoshela ngasiyaboshela umuntu into yefoni ayibona izinto eyi-serious ngasiyamoshela umuntu into yefoni ifoni nje akasiyamoshela umuntu into yefoni hayi kasi utshelwa yimina ngithi like utshelwa yimina akasiyamoshela umuntu into yefoni foni nje uthi yena uyakha lapho uyabhantida lapha that's why agcoka amashulesi nina nithi abantu bami bathi awukho ejele uma ugcoka amashulesi amashulesana why amashulesi phela mina ekhona like ngiyabhantile njengoba nginamabhantile kunezinto ezimalungelo kumina nginamalungelo mina njengoba ngiyabhantile and amashulesi kancane ukuthi mhlawumpe ngenza into e-wrong ngiyabonga amashulesi kunezinto kuney'ntambo ezi-western amashulesi ekhona nangaphansi so amashulesi awangena e-police station mina ngisejele ngiyabhantile noma ngithi amashulesi uthi ngizogqokani ugcoka amateka avulekile angithi wena ulu wathatha ama-wrong choices yebo mangithi amashulesi uthi ngizogqokani angithi wena uthi wathatha ama-wrong choices uzawugcoka avulekile
Angikuzwa? Angithi wena uthi wathatha Ngiyakuzwa. Ulusa Jele kaMampela. Fakazi nawo life Bangaki? Sanibona. Sanibona njani? Sanibona bathi. Lo request fortunate. Ya sawubona Fortunate njani? Ngiyaphila njani? Ya si right wazwa muhle ibona Udlala ngamulu noma vele kunjalo kuphakathi. Uyayibonela. Dlala ngawe kanjani? Wena udlala ngathi makhuluma lento leziyathengisa lezi. Manani mana man wena umuhle kanje noma udlala ngathi. Udlala ngathi amafilter. Noma AI. I feel. AI. Wena umuhle kanje noma udlala ngathi. Ayingeke ngasudlala ngathi. Ayingeke filter le ayingeke. Ukhuluma kanje noma udlala ngathi? Uhlake Ngidlala ngani? Hayi man kaMampela sibakhona abantu abayistage Mampela wena. Mampela Wena mancapona zoshaya. Ngeke ushayisa ngamahloni. ushayisa mina ngamahloni. Ngempela manje mama. Awukodwa nina makanifake namashulace nangathi ngidlala ngami. Ngeke akudlali ngawo wena udlala ngathi noma vele ke umuhle kanje ngempela asixoxele vele umuhle ngempela wena. Why umuhle kanje? Ayigeke. Yabo boss sibaningi kanjani? Cabanga sibuka ubuso. Hayi ma, sawubona. Hayi class man. Kanti vele injani mfethu? Mfethu yazi mfethu. Classmate. Impela unfair mfethu sokwesimpela izosibeka la sikhona mfethu sishiya abantu abanje eminyango. Mfethu ngase dewe muhle khona ngasakayazi into wrong Yazi ngathi mfethu awunasona. Ngathi awunasona emhlabeni. Ngathi nina awunasona. izona nina. Nani the way nikhuluma ngakhona that's why ngingakwazi ukubelieve ukuthi nina ningaphakathi. Sikhuluma kanjani? Sikhuluma njani? Ngathi abanje abobhuti abakahle empilweni abangakazi. Hey, mfethu yabona. Ya kodwa phela mfethu uqiniseni. Sobhuti aba-right. Inkinga nje ukuthi yabo Doda. inkinga ukuthi nje phela uyazi ukuthi isimo sempilo sesikuthatha sikubeke la ungacabanga ukuba khona. Akudlala phela ngeke. Why abantu vele becabanga ukuthi sina mhlawumbe sabantu abaronke. Akudlala ngeke. Thina ndlela kaMakhindo. Cha phela angithi nawe uku-accept ukuthi le ndawo kuyo mangabe vele nilapho it took you to making a wrong decision. You understand? Abathandi siyakuthanda nathi wena oluthando. Hayi Phela ake okwamampela ayikho ijaji empilo yabo. Nayinto ebuhlungu. ya uqiniseni. Cause ukuthi ungaphakathi ngaphandle isono uNkulunkulu siyalingana. Ya salingani. Kunjalo. Kodwa lalela uthe ubani igama lakho Fortunate. Umuhle mama yazi. Hayi uyabona. Wena mele ngabe ubhizi lapho. Sesikahle ubhizi nobuhle. Ngawubizi ngani? Wayibalele futhi uthi umuhle. Wayibalekela ukuthi umuhle. Cha ngibalekeli ngiyasho ukuthi wena mele ngabe manje nibhizi na focusa. Ngeke Abona wayithi kuyadlalwa la. Abo manje focusile ke manje. Yabo manje shiye yonke into Cabanga Nina niyadlala nina. ayike dlala kamnandi kodwa yabona. Andlala kamnandi kaMampela, andlala kamnandi. Manje njengoba nimile nonke sonina nini ngabangani noma nonke lapho nabangani. abafethu la brothers. Brotherhood. Brothers. Yeah. Okay. Brothers. So put bakho yazi. Ngiyabonga. Kusho ukuthi namanje ngizoba grand. Akulebe zoba. Akaqala ungabe grand. Amuzwana nathi ophuzo kofa ngithi akwazi lokho. Yeah. Kusho ukuthi mangizana nani kenzelani? Ya ozwana nathi uyophuzo kofa. Mlando bungapheli. Uyophuzo kofa. Wena Umlando ufanele ungapheli. wena ngeke wena akufanele kushinte kanjalo ngeke ishoko wena ufanele ama soft words
yabo manje ukufa ngathi leli igama eliqinile for wena wazi uyilumi mami. Mina fanele ukunithandazisa ngithi Ya usandazise mfethu sibeke enkosini ukuthi mfethu wonke umuntu ona esifollow mfethu ngoba phela nathi sabantu angithi Ya, sacela isifollow. awuyabonithandazisa into ezingekho. Ama-followers. Ama-followers. yazi kutshela empilweni lalela khona ezinye izimo uthi ukuthi wena mfethu angeke uzokwazi ukuyishintsha ngisho ngathiwa uthanda kangakanani like yabo nje isimo sokuba kule ndawo esikuyona awukwazi ukuyishintsha Abona nto ngisatshela yona. Fanele ukhuleke yabo nje thina la awukwazi ukushintsha isimo esibhekene naso awukwazi mfethu Kumele uzame usuphile kumele ngaphandle. uzame ukuthi uphile ngaphansi kwaso mfethu uzame ukwamukela yabo Angithi now the sooner wamukela uzixolele the better. Yabo? ya vele kuba kanjalo ke empilweni mfethu kuzama Wena ukwamukela mfethu uthandazisa nokuthi vele uNkulunkulu akusize nawe uyixolele nabanye bakuxolele yabo naye akuxolele yabo. Uphume kuma-followers. Ama-followers uzowathola uma uphuma. wena uyangixolela yena wena uyangixolela Mina ngonanga. angibonanga I don't even know. ayazi wena angithanda Ngikutshelile ngathi mina izono ziyalingana. Yabo? Ziyalingana ne? mfethu hayi mfethu mina Somunye phakathi somunye ungaphandle. Ziyalingana. Mangabe ngempela. ngokhuluma Mangabe njalo ngempela ningaphakathi. Ngempela Mangabe ngempela ningaphakathi. ayi lapho ngikuthandani mfana Akota ncane akota packet. lapho ngikuthandani yibo Akota packet. Ngempela. thanda into esicefe into esidudla into engakaleleki yabo into Elingana nani? into esayisebe ocean size kanje unlimited. Ubalo. Yona sana ungashuka lo wena sana. Kama kanjani Aisha. My brother, please some spare my name, you know what I mean, man. Aisha. uphumelele You know what I'm saying, man. Put some spare my name, man. uphu siswakho mncane Ithupha usiswakho kuqala uGod. angisasibizela yena mfethu siyamthanda yazi Kusek. Soqabana-ke manje. Awinja mfethu, Soqabana. awinja mfethu. Siphatheleni njani kulesine mfethu, siphatheleni indaba right. yangane yakini Abekulesile bethu ngithi hayi bafethu sinibhekile lapho bafethu bekezelana sekuseduze phambili. Inyake yahamba. kunjalo Wayebakhohlisa weTebu. Wayebakhohlisa. Akubakhohlisa inyake yahamba bafethu senzofika bekezelana nje lapho bafethu yabo. ya mfethu Welu. uyazi Welu. ithemba libulali Kunjalo. Ihamba slow kakhulu leminyaka. Nisasenesikhathi impela. akumele sifa Abantu soshabe nikhululeke nihlale nje nihlale. angeke akwazi mfana bayasidinga abantu Angikwazi ukukhululeka. Ithi basisiza abantu. Kade. Amazi Aisha le. mina uba umili bani Sifemasi naphakathi kubi. Welu. Yeah. Mtshela ukuthi kuyomsiza ukuthi angangeni ngoba maka famous kanje ngaphakathi. Ziyomshubela. Uyakhulisa weTebu bayakujikela ngaphakathi. uyazi ukuthi thina siney'nhliziyo ezinhlanjani ushiye phela abantu ngendlela abantu abasuke bezwa ngayo like ijele yabo ijele phela mfethu yabo ijele kuwukuthi phela khona abantu abaphilayo but omunye umuntu ongakaze angene ejele like ingane nje mawuyikhulisa kumele uliveze ijele kuyindawo ebhedayo indawo erongo kwenzele ngeke abone ukuthi okay mengisejele ngizoba sendaweni e-right noma ngizokwazi ukuhlala ngizokwazi ukuphila ngizokwazi ukungena ku-TikTok yabo asabe ukuganga mfethu lento phela iyafundisa awukwazi ukwenza iy'tori like ama-movie nani uzopromote ukuthi abantu bangene ejele so nje Mara like nina nilungile nini.
Yabo like izitori eziningi zenza ukuthi ifundise izingane ukuthi zingakuthandi ukungena ejele, angingaba ngazuthi ijele ifashion yabo. Ngoba nathi ngoba senza lento it's not ukuthi sifuna ukuthi abantu bebona ngazuthi ejele siyazenzela kumnandi, se-host live like nje ngazuthi impilo mpesi right mina nginesifiso sokukhuthaza umunye umuntu ongakaza lenza icala ukuthi angazami ukwenza icala because nguphe endaweni kanje kunezimo uthola kusingaphezulu kwamandla akho ozama ukubhekana nazo yabo. Crime does not pay. Crime does not pay sometimes yabo. So nje mpesi kumele uzame. Sometimes awenu. Sometimes kukhona izikhathi ebhadalayo. Like serious angithi phela nkathi sisuke senza thina siganga sitshontsha senzana. Sometimes mfethu seku right yabo. Seku right mfethu sikuthola lokho esisuke sikufuna but sometimes mfethu mase kunje ayimfane suke senzima yabo Especially table mfethu suke senzima mase kunje ila soningasakhokhi khona ke la sekuthiwa crime does not pay but uma ukuthi usangaphandle kusuke kusahamba kahle konke kusuke kukhokha and futhi enye into bafisa yabo enye into ongakhohlwa ukubatshela uyazi ukuthi uma ebhekane nekhasi akhuluma yabo kodwa ke my rights la ikhuluma khona so nathi akukhona wonke la hlesi happy khona ukusibona si happy la sikhuluma nani kuwe khona ikhasi la kunzima ngempela yabo just one of those days mfethu yabo empilweni nawe ekwazi ukuthi kufice lapho ngaphandle uyithola ukuthi ugo into eyisicefe akwazi ugo fortunate Yasithatha. yabo indlela omuhle ngathi awugo Ufamba moyeni. Ufamba moyeni. Ufamba moyeni. Ngifamba moyeni shem. No but really look siyabonga ukuthi nisazisa mangabe ningaphakathi kaMampela. Namanje usikhola. Manje ilento ngiyekwazi ukuveza imbhede lapho. Sibona imbhede mhlawumbe kancane nje. Nansi imbhede uwenza imbhede. Unfortunately ibonile imbhede. Yayibona imbhede. Bavezile na. Izakhala mos. Zakhala. Izakhala. Ziyakhala. Manje ukuthi ninamele nibambane yabona iphushe nonke lempilo kahle futhi. Ayikho into Ningajikelani. Ayikho into ezokwenziwe. Ningajikelani. Kanjani singenza kanjani leyo nto mfana? Because manje leyo nto le izogcina sekwenza uthola ukuthi manje solokhu andisela iminyaka sekulokhu kubhore yabo. Yabo. Ora singabona. Chusi bangavakasha la asambe sovakasha wedebu. Ngiyafuna sihambe sobona uLu. Ukuphi eLu vele bezayisife qathatha. I guess secret location ngeke. Ngeke secret location asikwazi ukureveal wewe. Abantu baphikisana nalento yama-shoelace ukuthi ama-shoelace abeyiwa ayenza ukuthi sibelieve ukuthi anikho phakathi. Phela sazi ukuthi ama-shoelace awafuneki. Zazawafuneki cause yeah. Police station hayi lana. Police station mawuboshwa. Kodwa ukho dangerous. Because usangenza noma yini usangayilengisa. Yabo usangenza noma yini. Lapho kanti yeke uyilengise lapho. Ngezilana kanjani usugwetshiwe wamkela wahlala iminyaka ngeke usilangeke phela impilo yasejele iyafana sisingenile kancane yabo suwamkelile ngathi sinkinga ngaphandle singaphandle kuyinkinga kunjani but ngiyakhala ngaphandle ngakodwa ejele sesifogweni ngeke kufani nasejele ngaba nama challenges ngaphandle kube nenkinga ngaphandle kodwa nje ngeke compare lezi zasejele zinzima kakhulu into ungakufisi ongakufisi ukuzejele nje noma ufisele umunye umuntu uthi angaze ejele engakho I always say nje masenze into wrong asehlangana necrime nobugebengu nje ngase ungayiyeka. Crime does not pay. I got the packets. I got the AI though. AI though. Hayi baba yini hayi sensile baba. I got the packets. Hayi.
awufethu khona inja etepu awinja hayi siyahamba njalo siyahamba njalo siyahamba njalo ngizokubona kusasa ngithi wena uhlala ukhona la angihlala wena soshabeni hayibo ngathi ngasibaluko AI la kaloku sacela omunye AI banda request la simbone naye angene ngoba manje cela nomunye AI. Yo, hi. Do you guys really think they're inside? Nabulu bayathusa sham. They are. Really? Like inside. One get but like get to at some point, yo. So okay, chill. Yo. Party. I played the bungesaba. Wrong, man. Cha phela nami ngizithola sengisaba kwesinye isikhathi. Zaba sanibonani sihlu right? Ngiyaphila njani? Hi Fortunate. Hello. Sure DJ. Fortunate ungifaka abantu ngishiya kanjalo ayibo. Oh yo ngiyasaba phela nami bengifuna ukuthi uzongisiza ungibhekise. Makuthiwa lento siyenza i-wrong ngene nawe. Ngene nawe enkingeni. Akazi ngona. Ngipholile. Bengingenile ku live ka Fortunate ndabaleka nje ndathi ha. Ubonile ukuthi beku. Hayibo. Even the angle abebeyivezile ngithi What's up bro? How you doing man? I'm too young for this. Bengabakhona ukubakhona. Hey. Because of amashoelace. Kodwa bonke baphakathi, ayibaphakathi mfana. Hayi laba abadiphisa asidlaleni idlale no sihle. Ufuna kuba nosihle? Wena ngiyoba nalo ya. Let's take the likes up guys. Njobe shaya izandla nje. Girls for girls. Let's take the likes up. Girls for girls. Hey. Let's take the likes up. Hey. Yeah, usile Take the guys, likes take the up. screen guys. Usile ulethu Fortunate. Hi Everybody TJ. tap. Let's go. Tap your score. Let's go guys. Yo, smoothie ne? Usmithile, I think so. Hello DJ. Usmithile sana. Ungangimute mina mele ungirespect nginabobhuti abaphakathi. Yeah. Abazokuprotector. Bazongiprotector. Hey, ngingene babesho njalo. Let's skip this time too. Let's go, my people. Please tap the screen. Welcome, my boy. Man, sing it. Can you say something in the time guys? You see the screen, time two guys, please. Hi Quilly unjani? Yeah, let's go. Everybody tap your screen. DJ Demi Gold. My bro, how you doing now? Celebrity DJ, the biggest DJ on TikTok, DJ Millie. Oh, what the biggest DJ on TikTok. Ushaya kanjalo sifane and wesiphathi bangazi abantu bakhe sifane exam indlela. Let's play together please. Everybody tap your screen. I know be your guy, I'll be boy yo. Let's go. Let's keep the energy strong. Let's keep it strong and positive. No bajabulisa unjaya ngithi yazi batshela uthini nithi hale ngane Fortunate ngifundisa wetoko bafethu uzingishiye nje ilani so ayilani tell us the location. Thank you so much. Thank you baby. I see you guys. We need two roses. Thank you so much. Welcome everybody. Let's go chat. Everybody tapping. God bless you. Thank you so much for supporting. God bless you. DJ Millie. We don't reach the target. More hold on first. We don't reach the target. We have a target. Hold on. No gifting. Steloski, no gifting for now. Steloski, hold on. No. Hold on. Steloski, hold on.
Don't drop anything yet. Drop it on the timestamp. Yeah, drop it. Once the countdown starts, once the countdown starts, God bless everybody. Thank you. God bless you. God bless you. DJ Millie, my boss. I see you, boss. Guys, soon. Ngicela ukuthi bathole imali eNSFAS lapho. Uzonika i-account yakhe. This day. So sithe nje bazophatha imali zama-NSFAS. Annabelle. Happy birthday to you. As everybody tap the screen, let's go, guys. Happy birthday. But I was alive. Manje fortunate uthini? Ngithini ngani? Guys, let's have something on the time. Please, guys, don't even see. Ha uthole ne-time was awenzi lutho. Kuthini kunini ulento lokudecline ha? Phela manje mase kushubile nami ngiyasho ukuthi awutebo. Hayi. Umbiza ngoba sengiyakhala. But you said Thursday. So I just entered, yabo. Ngiyabuzwa. So like of course angeke ngivele accept ngapha ngabantu abayithi ngisabulisa. Yeah, uqinisile. Thank you so much with the roses. Anulu wangisendela i-DM dala. Not dala last week I'm sure. Athi hi. Mangithi ngiyabona profile picture ngithi ha uyadlala but azange ngiphendule. Manje mase ngiyambona kuma suggestions bathi he follows you. Okay. Asingibona. 15 October. Oh my goodness. Sorry. Hey, nama ngimfollowanga mfana ngiyasa. I'm sorry. Bathi support sizolo bensesheni. Ungene kike benje khona ividiyo zonke iclip encane manje ngiyabona. Hi King. Nenkinga mina. Hayi nenkinga. Izolo like whole day. Guys bashaya zilabantu. Yeah, around. Khona zizoza kithi. Ngikhona sizobanda fresh ngikhona ethi nina kanjani? Nibazela abantu basejele yabona inkinga ngalo. Yo ngosiyami mina ngingazikhalela ukuthi buzosimela. Wabathina ngayikhalela. Ngayikhala. Okay. Ama number akho inbox yoko WhatsApp. Hayi. Abisa manamba osithe. How? Hayibo. Thank you so much guys for the thank you so much. All of you guys are awesome. This is how we know. Thank you so much. DJ Tebu mina ngiyanishiya mina ngihamba ngigeza manje. Alright. Ciao. Bengithi angijudge ukuthi angakhe bese ngigibela wetebo. No, I how? Awukagezi? Sisi, hi. Bye. Ciao. Yo ngiyayisabamala kalu. Izongichaza ngomkhonazi. Guys, I just received my hair. I got that yellow mana. Wait a minute, look shy. I'll beat you. Ulu usase live. I'll install it tomorrow. I'll install it tomorrow. Guys, ngicela ngiphene imali nani njengolo. Sekuthi yalungela sabe ngifuneni.
Hello. Hi, I can't see. You cannot see? Why are you shouting? No, I'm shocked because I'm seeing. Pam. Ufaka mina impama? Ngoba uya shout. Like ugogo uthi amantombazana washawa ngenduku eyi-1 nje kuphela, so awuthi ngikame down. How are you? Faka impama wena kade uzongitshela ngogogo. Faka impama bese ngizise kugogo. No, ngithi ngumntwana kagogo mina, angishawa. And umfundisile ukuthi amantombazana washawa, yabo? Ashawa ngenduku eyi-1 nje before ngikhuluma ithi ngithule before i-TikTok ingicoshe. Alright, man. Angazi mina into okhuluma ngayo ungcolile. No, it's fine. I understand. Your face says you understand. Your lips say uthi awuyazi into engikhuluma ngayo. Kodwa kuba basebenzi bamnyegeza kodwa ukhuluma izinto ezingekho. Angikhuluma into ezingekho. Ungena la uyagwajisa. Uyagwajisa. Ukhuluma into engasile wekati. How are you? Ukuthi njani? Uyongiphushela kuzo. Angikhuluma umuntu loyo. Ngiyaphila njani man? Ngiyaphila. What do you do? Are you celebrity Moswena? I'm not a celebrity. Izinja zami mfethu, abo don't get me wrong lapha, izinja zami. I'm so famous. Stop saying I'm a celebrity. Awufuna ukubaboleka for 2 weeks nje. Yeah? Awufuna ukubaboleka for 2 weeks. As exchange. Ne? Yeah, unginika ama-logins wakho, ngizokunika ama-logins wakho. Okay, no problem. Uzoba khona kodwa bam. Mfethu, bayenzani kanti abakho? Awufani nabakho. Bathanda ibhola kuphela la. Bafuna ukuthi ube muhle, thatha amavidiyo. Umubi kanje, manje Muhle kabi wena. Bamba. Cheese. Yes, I can't stick downgrade, boy. Downgrade, boy. Ngehlala njalo, boy. Ngehlala boy. Kumile amantombazane elikoko uthi ngikhuluma amantombazane so la bafuna umuntu oshisayo kusho ukuthi amantombazane. Ukuba muhle wena phela nawe confident yakho njengomuntu. Which guy can sing muhle ba? Akhona umuntu ngicela ukukhuluma naye bathuluka uzokutshela. Unless who's this guy I'm always talking to? Fresh, yeah. Fresh by Cardi is always just saying the same thing. I understand, but the rest, no Fresh, I understand. Shows now. No, Fresh by Cardi. No, so Fresh by Cardi is a raw one to so nyazi huyo nje usola the same thing with confidence, Kathi mina lemikopa sizokhuluma smart. It was nice talking to you, Umuhle kanje awukakagezi. Hayi ningazongijaja. Ngo10 kanti ngifish mina ngisayine ukuthi ngo10 mina ngibe sengezi. Ngoba lesikhathi manje mawuzomangala ngo10 ukuthi angikagezi. No ngiyasho ukuthi umuhle kanje awukakagezi. Wekati kanti mina ngigeze ngobani isikhathi. I didn't say that's what uthanda yimpi chef. Go. Ngithe umuhle kanje awukakagezi. That's all I said. Kethi yokushaya lo. Kakhulu Shem, kakhulu ngiyokubuyisa, ngiyokuqondisa. Mina ngiqondile ukuthi ongikhiphayo elayinini ngikanje mina. Uwongikhiphe qondisa ngesicima nje esigcwala ubuso. Ngeke ungezwe lutho kanjani Shemba wangezana abantu bami. Cha phela bazoba kuphi? Masibhekene emehlweni. Ngithi ba. Ngabhekana nami emehlweni bese yangishaya. Umntana esalokazi ngeke ungibheke emehlweni kanje. Yashaya mina. Ngeke ungibheke emehlweni kanje. Awusakazi sakho kanti indle engayisenzayo ukuthi ngeke ngikwenze. No, ukhulisa i-gentleman, yabo. I'm a gentleman, so it's hard to do certain things around me, yabo. Nokungishaya kodwa sokhala wena, uthi awungimshayelani. Mina ngishaya ngiyothola ipeace. Bye bye wekati. Bye bye. Bye guys. Oh my lace is doing the most, ne? Guys. Bye guys.